kaNdlovu wakhona lapha ekhaya ensimbini. Bantwana basezulwini umntwana omncane ngisukuma nokubonga ukuthi uShembe usangigcinile. Bantwana basezulwini sisendabeni enkulu yesabatha. Kuthiwa ngelinye ilanga abantwana basezulwini wabe khona umndeni. Kuthiwa umndeni lapha kukhona ugogo eyiNazaretha nomntwana wakhe, umzukulu wakhe base besele bodwa lapha ekhaya. Kuthiwa abantwana basezulwini babekholelwa kakhulu kuShembe. Kuthiwa ngelinye ilanga uma ngabe le nkosazane yakhe lo mama encane maye esikoleni ayiphathisa ifoto ukuthi uShembe amvikele endleleni mayihamba. Kuthiwa abantwana basezulwini uma ihamba le nkosazane ihamba esikoleni, mayifika esikoleni khona lo thisha lo angamfuni uShembe. Kuthiwa abantwana basezulwini iqala imkhulu lo thisha lo iqala umkhuzi lo mntwana ethi akusiphathe uniform leyo ayayigqokile akungaphinde ukuthi ayigqoke. Kuthiwa abantwana basezulwini lo mntwana lo bese ephatheka kabi. Kuthiwa lo mntwana lo ahambe eyosho kugogo ethi unenkinga esikoleni uthisha uthi ngaligumula ifoto. Kuthiwa abantwana basezulwini lo gogo lo wathi mntanami ake ukudlula uShembe. Ngakusasa ekuseni ngicela uthathe ifoto ugqoke uhambe esikoleni. Kuthiwa abantwana basezulwini uma ngabe ehamba lo mntwana lo ephindela naleli foto lakhe, lo thisha lo wavele wathatha wayiphosa etoilet. Kuthiwa abantwana basezulwini ngelinye ilanga wayesehlaselwa ukugula. Kuthiwa uma egula abantwana basezulwini lo mama lo thisha lona wayesehambe esibhedlela. Kuthiwa ngenkathi lo thisha ngelinye ilanga ethathe ifoto lengane ijone etoilet, uthisha ingane yahambe yotshela ugogo athi gogo uthisha usevele wathatha uShembe wamfaka etoilet. Wasethi ugogo umntwana wami ngicela ahambe uyothatha uNazaretha sami siyothanda kuze. Uthiwa uma ngabe egula lo thisha lona abantwana basezulwini ungabonakali ukuthi uphethwe yini. Uthi lo thisha abantwana basezulwini wabona kuvuleka emkhathini kwehla ikhehla. Kuthiwa malehla leli khehla lifike libuza ukuthi mntanami ngabe uyangibona na? Afike athi lo thisha ubani wena uzungibuze lokho? Athi uShembe maNazaretha imina lo sesithombeni. Kuthiwa abantwana basezulwini lo thisha lona wezwa ngale memezi igumbi lani kuba bebekulo. Wayesenyamalala uthisha, wayesenyamalala uShembe phambi kwakhe. Kuthiwa abantwana basezulwini uma ngabe ese waphila lo thisha lo, uma ngabe sebuyela ekhaya wayibona lengane wayihamba umhlanganweni ngalolo ngane unkathi uNkulunkulu ekhona eduzane naye wahamba wothenga ifoto yakho ayisembuyiseni. Sicela ukuthi uShembe nathi asivikele ezikoleni asigcine sihlenge Nkosi ukuthi silayo. Lalela Zulu, lalela bantu bengi, siyazi
Ngiyabonga Nkosana uzamile umshaya wogubhu kufanana. Cha zikhona ezinhle Nkosini bekade sicela ukuthi ngoba abantu bebesabambekile endleleni seyifikile insizwa phakathi kwethu sekunosihlalo abaholi benabasho esebekhona sigijime kakhulu kwinkonzo baholi futhi fanele manisukuma nje ngixolise ngoba ngifike isikhathi esingene thina sifike ngo9 nebonkosi elokho nje ngizocela ngoba ukhona ubaba umenziwa usuke enkandla sihlalo wenabasho uzothi mayiqeda ubaba umenziwa bese ephakama usihlalo wezoni baba uMdlaza emveni kwakhe ubese evala usihlalo wale district esikuyona. Kodwa sihlalo ngiyajabula ngizwa bonke abantu abasukumayo bathi sisuka endabeni enkulu sisuka endabeni esikhumbuzo sokuthembela inkosazana. uNkulunkulu sibene inhlanhla wasimeme esikhumbuzo sokuthembela lenkosazana. uNkulunkulu nathi mfangelwe inkosi sesingasibamba nathi isikhumbuzo sokuthembela nje kushumutsho ngempela ngoba kukhulunywa ngoNkulunkulu esimbonile ayibonkosi. Kukhulunywa ngoNkulunkulu weyimbuzo bibizwa ngobhuti weyimbuzo ayibonkosi. Bayazi ngazi noma bayazi nabadala mangikhuluma ngothini kodwa ngoba nami ngimdala khona engimdala ukona kodwa bayazi ayibonkosi. Ukhulunywa ngoNkulunkulu uzehlobo ezinhle enkosini oke wehlala imbuzi kodwa isimangaliso saloNkulunkulu noma salobelusi wembuzi wayengayigqubi imbuzi phambili. Lokhu okukhulunywa ngaye zikhonze ezinhle enkosini wayelandelwa izimbuzi kuhambe yena phambili. Khuluma ngendaba yayizolo wonke umuntu uyayazi. loNkulunkulu bangcwele okhunjulwayo lesikhumbuzo sisuka kusona noma kuhlangene ngaso namhlanje kuhleni kukhulunywa noNkulunkulu owake wadonsa imbuzi wehla nazo ezansi lapha umagumbomane zasezimbi imbuzi ezayihamba ngemuva impongo zalo zashaya amakhanda. Bayazi abafuyi imbuzi ukuthi imbuzi ziba kanjani. Wayesephenduka loNkulunkulu ebuka lezi imbuzi ngoba zazimlandela ngemuva wayelusukeluso okuhlukile kunabanye abantu. Waseyibuka lezi imbuzi wasethi nilelani wasebeka izandla lapho athi nilelani nibangani. Zihlehla lezi imbuzi engakaze ayishaye engakaze ayithethise zahlehla lezi imbuzi zahlala phansi zambuka zahlehla zonke imbuzi zahlala phansi zambuka wabuza ukuthi nibangani. Kukhunjula uNkulunkulu njalo namhlanje hayi simbonile makhunywa ngothimo hayi sibonile inkosi enhle enomusa ebibeka ibhluke lapha esiswini ifaka ama-class band ngosimende yasezulwini ayibonga inkosi. Wathi nilolani nibangani ekhuluma ngomoya phansi wasethi ngoba nina niyalwa mina ngithi kulandeleni mina sengikhetha ukulwa masifika ngaphakathi lapha esibayeni anisukungena nina ngoba ngoniphakela manje anisukungena phakathi esibayeni ngoba niyalwa nazi bangani. Sase isuka imbuzi zamlandela wayivulela isibaya lapha ngamagumbomane wayivulela isibaya zangena zonke imbuzi sase isala lezi impongo ezimbili zama ngaphandle lezi impongo ezimbili. Sikhuluma ngoNkulunkulu esimbonile ikhonze ezinhle enkosini. Sikhuluma ngothimo lenkosazana uNkulunkulu esubonile umusa wakhe. Zama lezi imbuzi ezimbili waseyiphakela imbuzi esibayeni isimanga esasenzeka mayiphakela imbuzi zonke zasimazimlinda ezaqeda ukuphaka wayiphakela imbuzi wayiphakela wayesephuma emanganene kwesango wayesethi hlanini saseyisukuma zonke imbuzi zayo. Sikhuluma ngobhuti njalo
wenkosi. Zama lezi impongo ezimbili zidabukise esangweni, bayabuka abantu, babuka lesi simangaliso esenziwa lo uNkulunkulu okhunjulayo namhlanje uhleli bamaNazaretha. Wayesephuma, wayesethi namandla nisaqabene. Ebuza kulezi impongo ezimbili. Ngoba lo uNkulunkulu wayenomusa, wayesededa esangweni, wayesethi ngenani ningaphinde nixabane phambi kwami. Sangena impongo ezimbili ayibongosi. Sikhumbula uNkulunkulu njalo namhlanje ikhonza izinhle enkosini. Mayesephuma esebefundisi behlezi laphana useyabona usefuna usondela bona bonke bathi inhlanzi bayakhuleka bathi inhlanzi wayesesolela wathi ngihlushwe lezi imbuzi wathi angazi ukuthi lezi imbuzi ibangani ngoba lezi imbuzi ayifani nathi ithini silwela abantu besifazane angizazi zona ibangani. Sikhumbula uNkulunkulu njalo ikhonza izinhle enkosini. Cha bengibhulela usihlalo emazweni kusuka enkandla sihlalo ngeke ngambhulela emazweni nabasho enkandla ikhona iyaphila khona usihlalo wayo baba menziwe ngiyacela nje uma uqeda khona usihlalo wezoni baba uMdladla bese usihlalo we district yethu uyena oyobe eseqeda emva kwakhe uyobe sebuyisela kubaba umvangeli kusibusise nekuzulu. Enkosi unyazo lwezulu. Amen. Bantwana baNkulunkulu ngizoba mfishane kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ithuba lasezulwini engitholile. Nami bengijabule ngithi ngoba sesibelethi nakuba senze ungekuhle nokhuzwa sifikele izwe likude. Kodwa bese ngijabula ukuthi awukhuzwa singcono ke namhlanje sayozwa abantwana bekhuluma ngoShembe. Akuyindaba enkulu kakhulu ukuthi sizwe lezi insizwa lezi gijima ngoShembe ngoba duyazi singabaholi nje singabaholi bazo. Okufanele sizizwe ukuthi sibhibhidla ithini. Mase siyasukuma siyaphorisha. Hayi bafutha kukhulunywa kanje indaba zasezulwini. Kukhulunywa kanje indaba zasezulwini. Amen. Kodwa ke mangiguqile inkonzweni zenabasha angivamisile ukushumayela ngikhulume ngokukhulu kwaNkulunkulu. Ubukhulu kwaNkulunkulu ngeke ngibenze kube inkonzo yalezi ngane. Esuke sizoyivezela ukuba khona kwethu uphekwazi ukuthi ungani kuthiwa singabaholi bendaba singabaholi bobani benzani la besingabaholi bakudinga ukuthi benzeni. Bantwana abahle basezulwini uShembe lo wasebuhleni uNkulunkulu. Amen.
ayikho enye akukhuluma intsha siyantshela ngisayemavasithi sibuya khona sibuye endaweni eziningi la sihlangene khona lezinye izingane singamaNazaretha ayikho into enophinde nihlangane nayo enhle nephilayo emhlabeni ngaphandle kwale yasebuhleni. Noma ningayapi ningadidiswa ukukhazikhazi wama-disco light benifika endaweni zasemadolobheni emathekwini nithi kuhle, cha akukho kudlula lokhu esikukho kuphelele. Ithi inkosi ngiyanincenga maNazaretha nezo bantwana basezulwini ngiyanincenga usho uNkulunkulu uncenga thina ukuba esifake ezulwini. Uyazi ukuyithintela indaba yothinga ngoba manje ngikhuluma nendaba ey'ngane ngihlala phansi basuthinta indaba enkulu yothinga izolo. Ngelinye ilanga lapha eMseni uMshumayeli uShandu wasemazweni akithi eNkandla silapha eMseni uyabazi obaba bangizalayo uNtshangase bobabili balamani khona wamabhasi bekushiwo njalo bese kuthiwa wamasipala oyitshele balamane bazalwa uMamhlongo Nkosi iphethe. Intombi yaselangeni lezinsizwa ziyaNtshangase siyazizala thina sizisiqoqo seyinsizwa. Uma uNtshangase lomncane ezala izingane zantathu umakoti esemusha wasezala izingane zahamba emhlabeni iphuphuma zonke. Ngikhuluma ngothingo wesengikhona. Usiyangithatha nje ngangike ngiyibuze uthi wayo baba bebethi bebehamba indaba kaShembe bucayi yomndeni begquba izibuzi bengithathe lo mfowethu usithenge befuna usiqinisa ngalokukhona. Uma ngihamba naye sibancane kakhulu nomfowethu siyakuShembe uyasitshela emotweni ngisahambisa naye imbuzi ngiyakuShembe uyokwenza Ntshangase ngiyocela izingane ukuthi uShembe ayivale ingabe isafa mase ngiphi ingane iyodwa yabafana zizobazine sekwanele. Sengishonta ngeyodwa bengilokhu ngizama wona ziyaphuphuma. Siyothinga ngene eMseni 2001. Safika bayazi abangcwele into yasezulwini bethi kusho liguqubele izulu ayisibonile maNazaretha emuhle uShembe. Ibuhle ukukholo. Kodwa kuyingozi ubuzoba yifollower. Kunabantu abathi bangamaNazaretha bangabalandeli. Indaba enki khona ukho webafowethu khona umlande ngiyayithanda lensizwa yawaNtshangase ngisilela mnandi ingihlabela mnandi asambeni nawe siye esontweni ngesabathi basugcina ungene emanzini ugqoka ingubo kodwa khona lento waShembe ongazube nayo wathanda uNtshangase ngobe wambona egida kahleli ngabuli igagu khona lento ethi wena mntwana wena ngo6 ngoba sinabaholi banabasho nje sithi iNazaretha liyathanda doesn't matter ukuthi umzali wakho uyathanda noma akathandazi ngo6 uyibona zihlangana ziqophelisana ekhaya mdladla zizele zithi namhlanje uzofundwa yini umthandazo kulala kushikana izalwa maNazaretha abafowethu ithi namhlanje uzofundwa yini incwadi namhlanje ziqophelisana zona egcekeni iyatshalwa inkolo lesiye siguxelela. Amen. Ngishinda kaNtshangase noShembe ngiyabona ukhona lapho esengiyakhona. Uma sifika eMseni niyayazi yasezulwini liguqubele linjayivele lithi phethe umbrella lingami libalele njani niyazi binikelisa abafethu niyibonile izolo iumbrella yake ivele yambulaye lithi ya mntanami uthi uyabengwathi Nkosi ibusise ithi ya uthi niyezo bafethu sasa fana ukukhuluma le fana sinitshele ngobaba omkhulu sinitshele ngelanga sinitshele inyanga yezulu sinitshele ngothingo sinitshele ngonyazo lonibona namhlanje nazi amakhosi asephamela imisebenzi yabo. Ya uthini baba Shembe ngicela ukuphasa Nkosi ibusise ungasho ucela ukuphasa baba uMike Nkosi ibusise idlule sesizwile thina boShembe
wathi ubaba uyabika yavele yaqonda athi ngiyakule ndoda ize kubaba yathi yini ingane zakho ibulawa yini ngangikhona ngimncane ngambona lapho uShembe ngingamboni siegoli mdlaza sihlala kwamashe itezini yazi sibancane sasathi siye egoli sihamba siye egoli singabafana niyazi umfundisi uqwabe lapha owayesikhuliswa embelebeleni kwahlukana ekseni kuthiwa nina nizoya enkonzweni yasekuseni nina nizukuya yasekuseni nizongasemini ngoba kufanele nigade ebhasini kuyantshontsha abantu batshontshe impahla zabantu sithe masifike egoli ekseni sesihlukaniswa ngase ngikhohlwa ngizubuthongo ngase ngithi mina ngiyalala ekseni siyalala kufanele siye enkonzweni emini saphinde ngathi hayi nami angizukuya kwasemini ngene idimoni ngizolala futhi ephasini ngizogada ngagada mina awusengiyacabanga hawo ingoli kabila ngizokusabatha kusho kanye ngisuke eNatal ngegoli 2002 angizokusabatha angeke abongani kanti uShembe uthi uhamba nathi sizingane uma sifika lapha egoli yangena inkonzo yasekuseni sasonto yaphela yangena semini nginemdlinzo ukuthi hawu angisazi ukuyisonto zombili cha ngiyisonto ngiyozela ngiyalala akekho zomthethe sizingane ehlukene awubiyani bekubunga yini ekseni nawe nasemini naye ngiyaphinda ngiyagada ngabagada futhi Ame once uZunkulunkulu amaNazaretha uzongena eThempeli ngokomqondo wami amen once iyezithi yasezulwini ngiyibuka ngamehlo ngqoqo umjivelo nokubomvu ngamehlo but ngithi ngilele mina ikhuzelwa amaNazaretha iza no befika phansi kwebhasi ngilele ebhasini into yasezulwini ifika igobi ngiyaqabeka ngithi ngiphansi kwebhasi ngilele nje uShembe kodwa yena akagobanga ufuwe wama ngaphansi kwebhasi sengibuza ukuthi ulaleleni baba uthe umvangeli wayesomvangeli uGumede umfundi esosikhathi uthe nasikade ibhasi uNkulunkulu uba kuyantshontsha mina nguba utshontshwa kanjani ngikhona ngoNkulunkulu manje sokumani hamba nesontweni kufanele umhlangano nizolala nisuka ukuthi manje angithi uShembe umile uNkulunkulu ebhasini mina nginika ukuthi uma ngivuka ngiyakhohlwa ukuthi kufanele ngihambe ngesisu kanje kuze ngivumela phela ngivuka nami ngithi ngihamba nephopho elingaka la ngimuntu ngavuka sibaningi angithi angilele ngedwa mhlawumbe sibawu4 azengisho kwabanye ukuthi vuka noNkulunkulu kodwa ngathi bengiphuma ngaphansi kwebhasi ngibona laba bawu4 bathelile babenze nje bayethempelena ngazi bathelelile nezindaba sezulwini uma sifika eThempeli kuyasonto inkonzo ngeke ugqoke lo mjiva ade ngubone kuyasontwa ke akwazi nanyaka uma siphuma ngihleli ngedwa akekho into engimaziyo kangihleli nabo babalekile nalaba ngazi babalekiswe yiNosifiso uma siphuma ngiya kuMajolo uJoloni yamazi Majolo uthi Majolo ngithi uthi ulinyazwe indale kuyophala ngithi kade kufika uShembe ngenye uthi sibonakaliso ngaphansi kwebhasi kwenzeka uthi uMajolo hawu kahle ntshaka sindaba enjani ngobamba nangu sifisa uza noMakhoba uthi noSifisa unenkinga efana neyami uMakhoba uthi uMajolo usifisa usekuxoxela ukuthini uthi kade bebona inkosi phansi kwebhasi izobavusa angithi ngibonananga noSifisa ngathi bengiphuma uyantela ngejubani labaleka nami ngiyabaleka sesizwa ngabantu esifisa abaxoxela ukuthi uNkulunkulu wenze njani uma ke sifika lapha emseni uthingo selifika eNtshangasi kwenze njani eNtshangasi ingane edliwa yini baba ngazi ngizocela Shembe ngizovala isifo ngalesilwane cela inkosi ungiphe ingane zabafana ithi inkosi kubusise ingane yomfana ithi inkosi kubusise uzoyithola ingane yomfana wasahamba nobaba uNtshangase wazala insizwe ezine emva kwaleyo ngane zaseyiphuphuma kwaphuphuma ezo4 waphinde uShembe umphethe ezo4 mayibonga inkosi ilokho ngane zawethu esithi sizokufakaza nokuzoqinisa idolo ukuthi la isikhona kuphelele
ushembe uNkulunkulu. Nabantu ifundisa ukuhlonipha, nifundisa uthando, nihlonipha abazali benu, nicela imali bengoma conference nihambe, nenza ama practice, nigide kwanabasho ngenelele iconference ibalulekile bazali, ayikho into enkulu njenge visit nenkomfa kwanabasho. Ayikho ungathathi kancane thina abazali ngiyayazi lento indaba kaShembe sesibeka idistance kune isikole kanti ziphethini kanje wathi mina ubaba wangipha lonto kuphela mhlawumbe mntanami ngathi yebo baba uyazi ukuthi wathi ezoshona ngolwesine ngo1 o'clock ngolwesithathu wangibiza kanje sabuka iDVD inkonzo ephethwe umfundisi kumente nogcwensi wafaka iCD amagama onjalo wayifaka sayibuka lokho eziyakhahlele izinsizwa zakhe esimali jabule inkonzo wathi kimi ngikushiya nonyazi akekho omunye uNkulunkulu elophinde limbone njengalo wokugcina sesihamba thi ngesambona mhlawumbe nenombono obasemva konyazi mina engisambona hawu yebo lalela mfana zimbili izinto engiphathisa zona emhlabeni yebo ushembe nesikole wathi kuyikhombo kuyahambisana wathi kungabangani wathi ukuphatha khona uyokuphetha umuzi wakantshala suphele uqinisile kunjalo ngithike kithi bazali inabasha kizo lezi ngane yizo nophe lizigidayo izicula but akuzona inabasha ngoba isebenzi ayilimi ayiholi ngishimpesheni abantu abayinabashi nina enithi benithole lo 10 rand mase ninika u5 rand hambani bantu abangizwa ukuthi kuyanikela hamba ayitshingwe mangashembe ushembe akuwona umdlala yiki into yenzela ushembe amahala to ifavor ngenzela ushembe ifavor kodwa yenzela ifavor ungangakubona kwenzeka kuwena namhlanje but emzini wakho noma wakini kuyovuka kwisizukulwane wakwenzela ushembe ukuthi lo ayikho ifavor la ekhaya okaNkulunkulu omsebenzi ngisekuthenini ke lengane ithume phela ekhaya masumzali enika lo 2 rand iye kwi-conference iye kwi-visit i-conference ibalekile because isuku yoqophisana no under 11 no 15 wontanga yabo bekuyinkosazane lezo ihlabelele eKhisho National isina nezinye ingane iya kuma practice i-startup space so magalopa noma sokwenza umkhuba because ine practice etempeleni iya rehearse iyahamba yoqophisana ezingane kuni igugu yaquleka enye ingane ekandle stage manqele ijabule uqala ufika wathi ukuhloniphele mbabana yakhala yaze uquleka phambi kwabashumani beyakhe stage ngenjabulo thina bekuthiwa siyesikoleni amaculture niyakhumbula bekhamba ikole edlala amabhola ojexe omama beze bebathi ojexe ngeyinqindi bebethatha inkukhu yesiZulu ikhutha abalenzela oba besinqumele bethi ingane ethi ihamba nesikole ibhola siyabonga nomvete ingane ethi upheni emakati yodlala ibhola ayishayi igoli bekuthiwa ingoma kuthiwa igoso kuthiwa isithatha miyathi amamkhizi leader phambili iphiwe ngezinto zasesokweni zindlela ezasesikoleni but ezasesokweni nansi yasezulwini maNazaretha amen conference eshona mhla ka13 ekaNkulunkulu asambise ingane zethu amen sibusene kuzwi Osvanele tina sote augoga umawena Osvanele
ayikhethe inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Bakhonza bahle enkosini ngisukuma nokubonga. Ikakhulukazi ngizobonga umvangeli uZungu bese ngihobonga abaholi bonke abakhona kule nabasho. Ngicela ukunibingelela lonke amaNazaretha ngegama likaShembe. Amen. Bakhonza bahle, ungazi ukuthi kukhona lolu valwane enginalo. Kanti uvalo lwami akulona uvalo kodwa injabulo. Injabulo enginayo ngibona izwe lakithi limhlophe kugcwele intsha yakuleli bandla lamaNazaretha. Ngiyafika nje ngisuka emsebenzini ngomthetho ofana ngabe ngifika izolo. Kodwa ngabanjwa lezo zinto zomsebenzi ngase ngithi kodwa u9 uyongishayela ngisethempelini emfudumalweni. maNazaretha lento yenabasho njengoba umfowethu ubiyela nje ekhuluma ifuna ngathi uma umntwana uyiqala inkonzo yakho uqala uyenze ibe sekhaya egcekeni kimi. Ayikho into ebuhlungu ubiyela njengoba ukhuluma nje ukuthi sasinikezwe imali zokuya ezikoleni, sasinikezwa imali zokuyodlala ibhola emakhaya. Kodwa ayikho into ebuhlungu njengoba umzali akunikeze imali yokuthi uye esontweni kodwa ungamhloniphi. Le nkonzo ayimfundisi umuntu ukuthi akangahloniphi ekhaya. Kodwa le nkonzo yenabasho ithi ithuza khona kodwa inkonzo yasekhaya uyifumene umhloniphile umzali wamnikeza indawo yakhe. Ifuna ukukhuluma ngeinsizwa embili ngeke ngizishiye ibongo kodwa uthi ezakwababa. Uthi uyise wakhe uyisowazo wayinamatekisi lapha eNgwelezane. Kanti uzothi esekhaya ebese kufika inkabi zizombulala. Zithi lezi insizwa wayisebiza umama wazo. Wayiseyibiza nazo ngikhuluma ngabantu ababengenawo ngisho iminyaka ewu15 lo mdala nje wayena 12 years kuhamba kwakhe. Uthi wayisethi uyise obazalayo Nkosikazi uthi wayisethi umama wabo baba sengiyahamba emhlabeni kodwa ngisize ngento yodwa ayibona lezi ingane. Uthi lokwana sasibathathu kuhuye kuyilo mlamayo kuyilo wesithathu ngeke ngibasho ngoba niyabasi sibo. Uthi wathi ngisize Nkosikazi ungikhulisele lezi ingane kodwa le ekhomba lo wesibili ufuna ulalele kahle umzali uyingozi kuwe. Uthi wayisathi lo uzusize noma ngakwenzani uzungamthathisi noma ngakuyaganga wenza intento ungasho lutho ke umiyeke udaliwe ukuba nje ngeke uzumenze lutho noma ngafunga mina ndaba naye. Uthi lo mfana ngicocela lonto umfowabo mhlawumbe eneminyaka ewu8. Uthi wathi nomsiza ninekhomba laba ababili nisinake isikole nihambe nomama wena esontweni ningakhohlwa ukwenza iscience nemaths. Usho umuntu ongasazi isikole. Uthi wathi no umiyeke noma ngakwenza uthi ngaleso sikhathi umfowethu kwakufika icala esikoleni elethwe othisha ukuthi ugwaza ingane la ngepeni endlebeni. Uthi wenyanya ubaba wakhe wathi le ngane ngizoyikhuza ngaleso sikhathi ifunda usecond year kodwa isiyahlupha. Uyise wayidikila emhlabeni ephila wathi Nkosikazi uzungayinakile noma ingenzani. Khuluma ngomzali ukuthi umzali uyingozi engakanani enganeni. Njengoba umfowethu ubiyela ethi inhlonipho yomuntu ayibe kubazali ekhaya. Inhlonipho yomuntu ayibe semuva lapho esonta khona ahlala khona ekhaya. Engeze ezohlonipha thina la esontweni kanti abazali
abazali ekhaya akabahloniphi. Uthi wayesethi sukani bata wami nihamba ukuthi sasa siyasukuma sonke sobathathu. Uthi ngo1 o'clock ngalolo suku bangena abantu bambulala ubaba. Ithi ke lensizwa namhlanje emdladla siyayisebenzisa le maths njengoba umbona ngidrive iguzu nje kwaloliwe iyo leyo maths yakhulunywa ubaba uthi umfowethu namhlanje uyafundisa ngaleyo maths and science kodwa lo ubaba wamkhetha njengoba ngikhuluma nawe nje uboshile. Ayikho into ebuhlungu njengokuza lapha esontweni kanti ekhaya awuhloniphi. Sileyo nkonzo enjalo bafowethu sokuthi umuntu la usuka khona akathi noma ehamba endleleni athi noma ehamba kodwa umzali wakhe ememjabulisa ayikho into ebuhlungu biyela njengokuthi ingane umzali ayinikeze imali yokuya esontweni kodwa ekhaya la isuka khona umzali ayijabulisa. Siyayithwala ziyahamba ziyekuma conference kuhle kodwa lapho usuka khona umzali akajabulile ngesenzo sengane yakhe uyathanda yena ukuthi yesontweni kodwa yona egcekele ekhaya ayimjabulisi. Uthi ngelanga ukuthi uNkulunkulu hawumdlala kanti ukhuluma kanjena mina esikoleni nibe ngihlushwa zingane zamaNazaretha. Ziyahlupha ezinye ezikoleni kodwa ihamba inabasha zihamba amavisiti zihamba isabatha kodwa ezikoleni bayacomplain othisha ngazo. Lapha esontweni ziyahlonipha ziyasazi ukuthi sinohlalo bazo ziyazi ukuthi kunabashumeli kunabakhokheli kodwa emakhaya nasezikoleni kayihloniphi. Iyabi lona basho ebesethi umzali iyona into engizoyikhokhela imali le. Ngiyafisa bafowethu lezi zinto ezikhulunywa emasontweni umuntu usengathi ngayibamba ayigcine nasekhaya kubo ngesikhathi umzali ebonga ethi mntanami ngiyabonga kuyena enhlizweni yakhe kunokujabula nokujabula kuye akuhambi kugcine wena kuphela noNkulunkulu omlandelayo uyezwa ukuthi nangu umzali ebonga ingane yakhe ngokwenza kahle ngoba mawenza kahle egcekele ekhaya nathi lapha esontweni sizolokhu sibonga ngawo ngoba wenza kahle egcekele ekhaya. Ngicela ningifundele incwadi yodwa uDeuteronomy ngithi 21:18 Deuteronomy bese ngihlala phansi bengashiwa ngithola umbhobho wami ngakhuluma impela lize liyoshona. Deuteronomy 21:18 no21. Uma umuntu enendodana eshingayo embi lithi ke iBhayibheli uma umuntu enendodana eshingayo embi engavumiyo ukulalela izwi likayise engavumiyo ukulalela izwi likayise yelikanina nolikanina wayo nokho sebeyishayile idlulile ingabalaleli idlule ingabalaleli noma sebeyishayile. Amadoda onke omuzwa kubo Uthi leli iBhayibheli lithi amadoda onke kulowo muzi ayakumgcoba ngamatshe afe. Ngalokho niyakususa lobu bubi kunina. Aba-Israyeli bonke Osibusise baba. Bengifuna lencwadi la 18 khona. Bengifuna lapho ukuthi indodana engamhloniphi uyise nonina ayigcotshwe ngamatshe ize ife. Anganoma nizule leyo ncwadi. Uthi ke uShembe biyela u36 emthandazweni weSabatha ngokuba lithi lizwi indodana enganhloniphi uyise ayibulala. Anganoma niyamuzwa uShembe. Uyizwile incwadi ithele efunde umfowethu ithi indodana engamhloniphi uyise nonina akayibulale ife. Uthi ke uShembe ku36 ngokuba lithi lizwi indodana engahloniphi uyise ayibulawe. Asingahambi labasho kanti siyadelela emakhaya. Asithi sihambi nabasho njengoba sigcwele lapha nje efudumalweni sigcwelela abazali bayazi ukuthi sila. Ngoba abanye njengoba sigcwelela abaziwe emakhaya ukuthi bazi ukuthi baseyikoleni. Uthi uyele kade hlala phansi nalapho enifunda khona
ayikho into enhle edlula ushembe. Sonke sisho njalo mana nala sihamba khona nala isisebenza khona bayazi abantu ukuthi uma wathinta nje indaba kaShembe kithi esingomanazathi asisebenza ngeke usasenza lutho ngoba sekukhulunywa indaba kaShembe. Yini phole nina enganihlula ezikoleni ukuba niziphathe kahle ngoba yikho into emhlabeni enhle eyokuphinde ibe khona emhlabeni edlula uShembe. Elami lokugcina sengihlala phansi biyela ngiyafisa lapho esihamba khona silishumayele ivangeli elithi insizwa ayiphume ezindabeni zabagcotshwa. Ayikho into ebuhlungu uyafica ezindabeni zabagcotshwa kunenhlayisuthi phakathi. Mhlala babagcotshwa bathelelana amanzi wena oyinhlayisuthi uzobuphi kusasa. Noma sebethethelelene bagezelana bahlambelana izandla ukuthi namhlanje mfowethu akade ngikwenza kuwo kubi sekuphelile athi nalo nomunye nami mina ke njengenhlayisuthi ngizoshonaphi. Babanzi gazi lami ithi inkulumo yami engibhekise kuwe noma senihlezi nezikhulu zakwanabashi lapho enihlala khona anisicelele ukuthi siyingane zamaNazaretha sesinikele ukuthi thina sesingaba manje sesiright ukuthi sithathe ezethu ingane kwaku right thina sithathe ezethu ingane siyoyifundisa emabhodini amaSulumane namaRoma sokufanele manje kube nembhodini yezingane zamaNazaretha. Sesiright manje ngamaSulumane sesiright manje ngamaRoma ngoba zayithatha ingane ziyofundisa emabhodini amaRoma akekhandwe manje ibhodini school yethu thina amaNazaretha. Sekufanele manje ezethu ingane zifunde ebhodini school yamaNazaretha sikhathela amaRoma manje ukuthi hayi singane zethu zifunde emaRomeni zifunda emaSulumaneni cha sesiright manje sesenele ukuthi nathi singalikhipha ishumi gazi lami lokuthi likhande ibhodini school eqondene nakuShembe nokuNazaretha mayibonke Nkosi. Ngiyabonga Nkosi usisela umasi. Amen. Ngiyikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Ukuphelele media. Inhloso nqangi enkulu yalezi inkonzo ebizwa ngokuthi ama-visit kuba singabantwana abalokhu khamba sifundiseke sakhiwe silolongwe siqeqeshwe ukuthi kukhulunywa kanjani phambi kwehamente kaNkulunkulu ikakhulukazi mangabe kwenzeka uficwa ithuba lokuba uguqela lapho konomphongolo khona wesivumelwano nesihlalo esingcwele sasezulwini inkosi yamaNazaretha uqobo. Ngakho-ke imfundiso nkolo esinikezwe yona ithi mangabe usukuma eparadise uhlabelela ivesi libelile njengokuya la kwenkosi yamaNazaretha asebuhleni inkosi uNyazi lezulu. Yebo-ke zikhona izathu ezingakududulele ekuthenini uleqe izwi lenkosi kodwa kuyacelwa kakhulu ukuthi noma ngabe uvalo uyezwa ukuthi likushaya kangakanani noma ngabe isihlabelelo semnandi kangakanani noma ngabe sesihambisana kangakanani namazwi ofakaza ngawo kodwa zame ukungaleqi izwi lenkosi. Mawuqeda ukuhlabelela ushiya igama lakho isibongo sakho ithempeli ovela kulo okanye
mangabe usubhajatisiwe noma usubusisiwe okulotshwe igama lalo ethikithini lakho. Ayibonge Nkosi. Ayenze isibonelo sabantu engishoyo. Yikhulu namashumi 48 ngithi verse 3. Siyazidinga igama lami uSmilo owakhuzwayo ethembeni emthunzini. Ayibonge Nkosi. Sewuqedile siyafakaza. Sisuka esikhumbuzweni sokufika kobuNazaretha saya esikhumbuzweni senkosi uThingo. Sasuke esikhumbuzweni senkosi uThingo saya enkonzweni yamadokodo saze sanikela ngisho umnikelo onikelwa khona. Ayibonge Nkosi. Ngifakaze nami thola ucingo eminyakeni embalwa edlule thunyelwa umfana wakithi badukuza usihlala ethempeleni. Ngibiza nesithakazelo sikababa Mngoni. Kunenkinga la usibanibani akaphilile. Awuyini na adliwa yini. Uqale nje kwangathi unezilonda emlonyeni. Kwathi ngathi kuba nezilonda wagcwala igazi. Kwathi kusuka lapho kwaba sengathi usenobomvu. Njengamanje into esiyamatha ayisekho emlonyeni. Uyile emtholampilo wamisa esibhedlela bambuyisa manje. Ukuzwe manga uxoxelwa umuntu umuzi ukuthi lo muntu ngathi nethemba lokuthi mhlambe kukhona ongasukwenza noma abazali balomntwana abanethemba elithile. Nami ngangazi ukuthi kwenziwa njani. Ngasengena internet ebihlanganisa ikomiti lena abathi lasemandeni eMlalazi naseNkandla. Ayibika khona le ndaba ukuthi ke sicelise uNkulunkulu nakho kwenzeka into kanje. Ayikuvunyelwana uxolo ukuthi sizocela enkosini amuke omunye athi ayi singenhlaka amadolo sidinga isihlalo uqobo. Isihlalo ngibuza ngedwa ke isihlalo lesofika kanjani. Kodwa ngenhlahla kaNkulunkulu ke kwakumhla ka-18 mangikhumbula kahle ngalelo suku thiwa ngoba sekukanje sekuyoze kuyobikwa ngakusasa.
ngokwesikhumbuzo wahamba wayosibikela njengoba sazi sonke shembe ukuthi nje inkosi kubusisi nakulenza izwasho njalo ayibonga inkosi. Sahlala isikhumbuzo ngakusasa ubaba wayezophuma esondelana kwadlula usuku olulodwa noma embili ubaba esiyodlula esitenga lensizwa ya isihambele iyobonga inkosini akabonga uNkulunkulu. Sebehlulekile udokotela nani uma ushembe engasiyena uNkulunkulu ke ubani ongakini ungabika kuyena umuntu okuthaka noma ogulayo sehlulile angamphathi nangesandla angamthomeleli lutho avela asho ngezwi nje athi futhi ke nezwi lenkosi yasesihlalweni siyalaza ayisho lona phezulu avela athi nje inkosi imbusisi bese yaphila ushebe engasiyena uNkulunkulu bani obangakini ongenza lokho. Ngehle ngezansi cela intethe lelo inkosini ufika isikhathi sesedlule siyaxusa uNkulunkulu angasivalele ezulwini lakhe nangabe sebusisa bonke abantwana bakhe bekule nkonzo nathi lelo consi lomkholomo silizuze ngumntwana omncane lokukhamba wasezulwini lapho ngiphathe kabi khona Nkosi ngiphozisele la ngiphathe kahle khona Nkosi ngandisele Nkosi ayibusise sengikuzwile. Ubuphelele Media.